Sibingele ababukeli bayo Black Live TV uhlelo sikhipha izimfihlo. Igama lami noNhlanhla Mamelo Wakazondi. Kanti-ke njengoba sikhona lana ubhuti uzivakashele sifisa ukwazi ukuthi ngabe yona yiphi imfihlo asifakele yona namhlanje ukuthi ufise ukuthi ayikhiphe. Sawona bhuti njani? Usawona sisi wami njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ubhuti udabukaphi? Mina ngiqhamuka emakhaya eWembesi. Kodwa ngize la eThekwini ngokuthi ngiyafunda. Alright. Okay. So iyona yiphi imfihlo ofisa ukuthi uyishare nathi namhlanje? Inzima imfihlo enginayo ngoba asekwenzakalile kukhulu kakhulu. Shuthi ukuswa kwami emakhaya ake qale ngizishe igama. Hayi, ngalibudalula nje igama lakho khulileka. Ngifuna nje ukwazi ukuthi nje kwenzakalani. Okay. Shuthi angisemakhaya eWembesi. Shuthi mangifika emakhaya ngahlala ngagcina sengixhumana nomunye ubaba. Ubaba lo wangikhonza kakhulu ngoba ngesikhathi esiningi bengisiza kuyena ngimbambisa izinto mehamba esontweni. Ngcina nami sengumuntu othanda isonto. Kakhulu. Kuhamba isikhathi ngicina sengiwumuntu omndeni khona. Like nje sengisiza mhlawumbe nangama weekend uyangibiza. Ngicela uzongisiza mfana wami ngifike ngizomsiza. Sihlale naye sixoxe. Uthe kuhamba kwesikhathi wangifaka naye enkonzweni. Sigcina nasesonto soyi2. Sesabantu nje abajwayelene kakhulu njengokuthi uyangithemba noma ngishiya endlini. Yabo yonke into. Kuhamba isikhathi kwafika ekutheni ukuthi gcina sekwenzeka iphutha. Ngalala nomkakhe. Ubaba lo mshoyo baba umfundisi. Yebo. Uyilunga lalabantu laba bamapolitiki isikhathi esiningi uyahamba. Uba khona ngamasonto. Nihlangana kanjani? Sihlangana naye. Ukuhlangana kwethu kahle. Sahlanganiswa ukuthi ubhuti wami naye babekhula ndawonye shuthi kwathi mabekhula ndawonye mina ngawumuntu akamkhonzile emndenini nokuthi bengumuntu ade ehlupha kakhulu ade ngisemncane. Ngeke ngabhema yabo ngezinto eziningi. Kwasho ukuthi yena kwawuyena umuntu ongishintshayo. Yikho egcina sengifaka egcekeni. Qoqa ethi ngumsebenzi. Waqoqa wathi hayi wena ingane yami kanje. Ungenze nje ngawumuntu oright empilweni. So wase waba ubaba webandla thizeni wangena enkonzweni wakho. Ubusuya nje enkonzweni mhlawumbe indlela zakho lezi oyishoyo ukuthi bezingezinhle usuqalile wayishintsha. Bese ngiyekile. Nabangani sengibashintshile. Isikhathi esiningi nje bese ngifika nakhe nje sihlala naye. Njengoba ngisho umuntu wamapolitiki unokuhamba. So iphutha ke lokuthi ugcine usuthandana nomkakhe. Kwenzakalani? Kahle umsuka ubaba lo wengithathile sihamba naye senkonzweni. Masifika enkonzweni kwawukuthi ufuna ukuthi ngimsize entweni eziningi ukumbambisa ipika nani yabo sakuthatha konke sakufa emotweni naye sahamba senkonzweni. Masifika enkonzweni shuthi yena wathula ucingo. Njengomuntu weyinhlanga nje kwamele usibehambe. Kwathi sekumele behambe wathi umama aya ngimsize mina ngizohlala khona la ngaphakathi ekhaya. Ngingahambi. Uthe kusenjalo ayikuhamba isikhathi ukuthi o8. Makufika ngabo 8 aphaka. Ngithi mina hayi ngizohamba ngekhaya. Agcine sethi umama cha ungahamba. Idla ukudla la ngoba simazi ubaba uzobuya ngasikhathi sini. Hayi ngidle. Uthe mesuka lapho wayengibuza ukuthi khona umuntu engithandana naye. Ngamtshela ngathi ukhona. Wathi yini nje ekesijabulise masiyenza sobabili. Ngithi mina uchitha isikhathi naye futhi nokuthi sihlale soyi2 nalokho esike sikwenze inkonzo yasempedeni wathi yena akasayazi. Inkonzo yasempedeni. Etshela wena ukuthi inkonzo yasempedeni akasayazi. Wathi nje akasayazi. Kwasekwenzakalani? Kwangithusa lokho nami ngawumuntu ogqibayo lokho kube ngathi ngikuzwanga. Themesuka lapho wabeka isandla kumina la. Themesibeka isandla kumina kwawumuntu ochokhekayo. Hayi wasuka lapho wathi hayi asiyeke futhi le ndaba. Wayiqoqa amaplate wathatha amaplate. Weshona ekamereni wayebuye sebhinca ithawula wathi uyogeza uyabuya. Uthe mebuya kwangathi liyawe ithawula phansi. Hayi nami ngibe kulomuntu lo ukuthi hawu phela lo muntu bese emthathiswa njengoma wami into kanjalo. Angibizeke selwila athi ke mfana wami yabo lento oyibonile
ngicela ukuthi ungayixoxeli umuntu. Ngicela nje uze ngala ngithi nami ngiyamlandela masifika ekamereni afike walala phezu kombhede. Yaqala lapho-ke indaba. So maselele phezu kombhede wena kwenzakalani? Gcina sesikwenza. Ngoba mina ukukhumbula kwami saqabulana salala kwayinjabulo. Uthe mesuka lapho kwathi lokho esikwenzayo akakuzwa kahle. Wathi yena ufuna ukuphenduka. Waphenduka sakwenza sekuyena ufundisa mina. Hawu. Sakwenza sithe masiqeda ukwenza lokho wathi njengamanje ubaba engabuya noma inini ngicela ukuthi ngahamba yangidla le ndaba ngoba kwaphela impela insuku eziwu-3 ngayo ekhaya ngingababoni qobo. Uyaphhi lezi insuku eziwu-3? Angihleli nje ekhaya ngingayi kakhe ubaba. Ungayi manje ngisaba kona ukuthi lento le yenzakalile ibhlungu kangakanani kumina. So umama wayesezazi vele ikhathi zababa ukuthi ubuya nini yonke into. Yonke into siyamazi vele ukuthi umuntu kanjani mephume ngalesi sikhathi. Uzobuya ngalesikhathi. Shuthi ubaba bese umuntu obusy ngalendlela ukuthi egcine engasamthokozisi. Wakhala ngalokho impela. Kuhamba isikhathi ngibuyele ekhaya. Mhlawumbe kwaphela isonto ngibuyele ekhaya. Hayi ubaba sixoxe kahle. Nobaba futhi naye enganaki. Kodwa masibonana nalo mama kube naleyo into leyo. Ubuyele ekhaya lo sebenza kulona. Hayi. Hlale ngelinye ilanga nobaba. Ubaba abe umuntu nje. Yabo uthanda ogana kakhulu. Tutu ogana hayi angifundisa. Aphinde futhi ashiye ubaba. Kwaba sekuyimini engithi ngikhuluma naye mama wavuma. Saqala lapho ayikusalala kanye kwaba kabili. Sakwenza nje impela kwaba kabili. Okay. So manje yini esikwenza ukuthi ufise ukukhipha imfihlo yakho? Inkinga yami ukuthi kuthe ukuthi sekuhamba isikhathi wathola lo muntu engithandana naye. Ukuthi khona umuntu engilala naye. Okay, uthola ukuthi khona umuntu olala naye. Kanjani? Isikhathi esiningi bengasayibambi ifoni. Izinto eziningi bese ngasaxoxi, uxhumana kwethu bengasakwenzi. Konke bese kuyinto nje yokuthi nje ngibhizi. Ngoba even nokusendelana izithombe zethu bengasakwenzi. Wena wayibe ungasakwenzi ubusuku ngoba phela nomama uthi nilale kabili. Isikhathi akuphelelanga lapho bese sabantu abatshontsanayo baba mayengeke ekhaya. Besaba abantu abatshontsanayo. Kuthe kuhamba kwesikhathi ngabuyela kulomuntu engithandana naye. Wakhona naye endaweni phela. Ngithema ngibuyela kuyena. Umuntu ongithandayo ongikhombisa uthando mina angisekho lapho. Ngoba lo mama lo ngipha imali. Engayitshengisa ubaba. Sengiyakwazi ezinye izinto ngizenzele mina. Manje ukungiphatha kabi kutheni ukuthi mina mangihambisa kuyena umuntu lengithandana naye uyayithatha kodwa uthi uyenzana angazi. Shuthi yena ngokwakhe wayithatha wayisebenzisa ngendlela errong ngoba khona into eyenzeke. Kwathi ukuhamba sengibuyela kulo mama wathi lo mama la ngaphakathi kuyena la. Inezinto engathi ziyamudla ama-razor. Shuthi usisi lo engithandana naye wagcina yena esefaka omunye umuthi ngoba lo baba engambuza wathi wafaka umuthi la kuyena ogcotshwe ngama-razor la ngaphakathi. Ufaka phi sisi? Kuyena. Umuntu wami engithandana naye. Ngalala naye. Ngithe sengibuyela kulo mama ukushisa lokho. Ngathi la into mayichaza ubaba lo ihlangana nokushisa. Esikhathi ngihlangana izitho zakhe nezitho zakhe. Lo mama wangisusa phezulu kombhede wathi ubhlungu ama-razor la. Kubhlungu ama-razor. Kuyimanje asakwazi nokukhuluma agcina sengihamba emakhaya. Manje ngifuna ukuhlambuluka ngisho ukuthi ngiyaxolisa. Umama ngaxoxa naye washo futhi nawe asingeze eyiveza ngoba sayisihamba naye sakulo baba lo. Baba wasisiza. Waqala wathi asichatha. Wasichathisa ngaphakathi sachatha. Sageza yonke into sa right. Inkinga manje engifuna ukuxolisa kuyena ngifuna ukuxolisa kumuntu wami ngalento engamenza yona. So manje njoba ethi noba senize nafika la kuthini khona nacabana usuzoxolisa kumuntu wakho. Umuntu wakho yena ngalesa senza kuwena
wena awumsoli ngaso ukuthi akusebenzisele umuthi. Ngiyamsola kodwa inkinga nami mina engabe imbangela. Ngoba yonke into owayeyibuza kumina angiyiphika. Konke ngangikuphika ngithi akwenzeki. Futhi ngeke ngize ngimveze ngoba ngangingaqhaji ngayo usisi. Angingaqhaji umama omdala kakhulu. So umuntu wakho wayesesola nje bona ungamnika isikhathi waswathe uthi ngiyocupha umuntu wami. Othi ngomculo. So wena yini ofisa ukuthi yenzeke noma ofisa ukuthi umuntu wakho ayenze njengamanje? Xoxa naye mayinganyama. Mayinganyama impela lwasemakhaya. Manje saba nengane impela nje. Ngaleso sikhathi kwahlathi umuntu okhulelwe. Mina ngangamnikeza isikhathi. Manje ngifuna ukuxoxa naye ngixolise ngoba lento engayenza sizwami uyayibhlungu. Ukuthi nami ngaba yisula ngathathwa yilento le yangithatha ngaleso sikhathi. Enemali phakathi nanani. Yabo. So manje ubaba yena sisaxoxa naye. Siyakhuluma umama akazilutho ubaba uright. Umama yena sakhuluma naye. Anisakhuluma. Kwavele nje kwaphela nje. Kwaphela. Emakhaya ke awusayi khona. Ngisaba ngisho nanokuya. Esigameko yebo ubaba akazi yena. Inkinga ikulo muntu engithandana naye. What if umuntu wakho uyayithatha indaba uthi so uyotshela ubaba umfundisi? Nalokho ngakusaba ngoba ikona owangiqhitha kakhulu emakhaya ngcono uma ngize ngala. Ikona okwangiqhitha kakhulu ngoba mangingala ngizokwazi mhlambe mangithi lokho angisakwenza uzokuzwa lokho. So wena awufisi ukuthi ngelinye ilanga ubaba umfundisi ayazi le ndaba? Angiboni sikomphatha kahle. Sengishilo ukuthi wena nje awufisi. Ungikhutsile lo baba yonke into ungishintshile ungiphendulile ngawo umunye umuntu. So manje ufisa sifonele umuntu wakho uconfesse kuyena. But manje umuntu wakho uma yena ke ufisa ukuthi naye athole ubulungiswa the way na ufuna ukuthi nje izinto zenilunge kuzokwenzakalani? Angazi ngempela ukuthi angazi. Ngoba sengizame ihlandla ziningi. Akazi nokuthi ngagcina sengile kulo baba. Kodwa into angitshela yona wathi wena uzozibona. Hayi babukeli bayi Black Life TV asambekele lapha na siyoza ukuthi umuntu wakhe uthini. Asike simfonele umuntu wakho simuze ukuthi yena uzothini ngalolu daba. Yebo ngiyacela. Sawona sisinjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noMamelo ku Black Life TV. Mamelo. Yes, from Black Life TV sifike silekelele abantu abafisa ukudlulisa imfihlo sinohlelo la ekuthiwa uyizifihlo. So umuntu mengakwazi ukuthi akutshele siqu ubuso nobuso imfihlo yakhe ukafonele ka Black Life TV simsize ukuthi akwazi ukudalula imfihlo yakhe over the phone sikhona nathi sibone ukuthi singangenela lapho ukuze sisize. So today sino umuntu wakho okhona uthi ufisa ukudlulisela imfihlo lana uyafisa ukutshela yona. Umuntu wami? Yes, your man darling. Uthini? Hayi uzoyizela nje ngicela ukuthi ubambe kancane isithando akhulume nawe. Yebo. Yebo sawona sithando sami. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Yebo. Ngicela ukuxolisa kakhulu yazi. Uxolisa yini? Xolisa ukuthi ngikubeke lapha kwabantu. Ayibo, manje usungizozongiveza ko TV nje. Ngiyaxolisa ngixolisela lokho. Hawu. Yini le kade ofuna ukuyikhuluma ko National TV nje bengeke uyikhulume nami hawu ungayanga nalapha. Inkinga ukuthi ngizamile ukukhuluma nawe kukona ukuthi kutheni ukuthi ubuye ungizibe. Uthini? Uyakhumbula lo mama lo engangihlezi ngiyakena nobaba lo wasekhaya umfundisi. Laba kade basiza. Bibona ke impela. Benzeni pho? Ngifuna ukukhipha ingonyuluka la yazi kwagcina sekwenzeke iphutha sesewumuntu esilala nayo naye.
Wena noba nami ubani olalana nawe? yena umama sagcina sesilala sobabili. Hivo. Benjola. Bengawona umjolo bekuyikona nje ukuthi besilalana. Ugreyphile waphela uyingane wena phela kunayo. I-rape leyo sambe sovula icala. Cha sithanda sami akukho kanjalo. Benjola. Besilalana. Cha benjola phela kulalana nomuntu ongajoli naye. Benilalana in which way? Besilalana ekutheni ukuthi naye nami sibe nqunu silalane besingajoli bekuyilokhu uyanginikeza yabo kodwa nje ngiyacela ungi-understand kahle mina angisho kanjalo ngisho sekuseni bekwenzeka inkinga ukuthi nami lento ngiphethe kabi manje indaba uzongitshela mina ufuna ngenzeni ngibe khona ngikhanyisa ikhandlela nginishayile izandla angishongo kanjalo yabo le ndaba le azingifisa ngathi ungehlisa umoya kuqala sixoxe ngikuzwise yona sambe kahle ngayo hayibo akhoyi angazi mfethu angazi ukuthi mina ngibekaphi nokuthi usufuna mina ukuthi ngenzeni ngawo yonke lento uphi yena umama umfundisi njengoba ungasayi nje khona kusho ukuthi ubaleka yena manje into kanjalo impela nanawe futhi kuyikona ukuthi angikaze ngixoxe nawe sihlale phansi yebo ngiyaxolisa ngawo konke okwenzakalile ngiyaxolisa ubaba umfundisi uyazi ukuthi nina nenzani noma mfundisi ngiyacela ungamtsheli hayibo phela kumele azi naye angithi umkakhe lo busy naye wena yini ubekuphi imali mhlawumbe bengayona etheni bekuyimali yami nawe ekutheni kusibe right bodayisa kushuthi benganjani ungangithathi kanjalo uyazi ngiyakuthanda hayi ngeke uyabona uma ufuna ukuthi ilunge uma ufuna ukuthi uhlale phansi kahle nami kushuthi kuzomela kube wena imina umama umfundisi nobaba umfundisi ish kanjani kodwa nini angithi ufuna ukuyigonyuluka bengimali uba usifonele nje sonke umkanye uyigonyuluke because I can't deal with this ngingekho iyangidina nje futhi-ke nje nalento ngicela ungilalele cha ayikho into engizoyilalela mina sokhuluma mase kukhona nobaba umfundisi awufuni ungilalela mase kukhona ubaba umfundisi sombeka kanjani kule ndaba ngoba phela wazi kahle ukuthi ubaba umfundisi kuzoba njani ungithathe njengengane mina kuyena uyena ongikhulisile angithi wona bojola nomuntu wakhe bolalana uthiwa ujoli benilalana nomuntu wakhe kumele azi-ke naye ukuthi umuntu wakhe ubhizi nomuntu wami kodwa mina bengenzela mina nawe bekumele ungitshele kwasekuqaleni ukuthi uzokwenza into ekanje ungangitsheli into oseyenzekile mase ungifaka lapho mina endabeni zakho okay ngiyakuzwa bengicela ukuxolisa mina ngiyacela yikho ngize la uzoxolisa phela mase sihleli sonke nobaba umfundisi uxolise nakuyena uxolise nakuloma mfundisi umncane ungaka ubhizi ukhumulela abantu abadala yo wayicha unesibindi awunamahloni ngicela ukuxolisa kakhulu yazi into eyenzeka ukuthini angazi futhi angazi noma ngiyafuna yini ukwazi ngicela wehlisa umoya ungilalela ngilalela into eyenzeka ukuthi lokho konke lokho kwenzeka ngiyasola ngakho futhi akungijabulisi akasakuphi imali njengoba usuyisola nje angithi kade kuphi imali bongayisola bengayona indaba yemali kuphela bengayona indaba yemali kuphela bewukuthi nawe ubukhona lapho ukade ngikwenza bengicabanga nanawe kuyikona ukuthi bengibe ngikushaya indiva hayi hlase mangase usihlalise phasi-ke soba ufoke singakhuluma into ehambayo ayikho-ke nje futhi into ezolungiswa over the phone
noma ungaya lapha ukepha emsakazweni noma ku-TV loyo, cha bandla ayikho into esizoyikhuluma mina nawe unless usihlalisa phansi ubize naye umama umfundisi lo nobaba umfundisi kukhulunyeke sibukana face to face. Sengayinto yanini? Noma inini. Okay. Kodwa bengifuna ukuxolisa mina kwena. La ngihleli khona ngihleli uxolo kahle. lwakho kwamanje. Anginalo uxolo lwakho kwamanje. Wena yenza lento engishoyo, uyifuzumisele ngokuxolisa. Sibize sonke sihlale so4 ukhulume kudaba lakho. Hayi efonini. Hayi, ngikuzwa kahle. Ngikuzwa kahle kodwa mina ngimisele ngokuthi ngixolise kwena. Ngimisele. Monganginezi isikhathi nje sithi uyikhuluma, ngeke ngisasatha isikhathi eside. Ngichaze esikwenze kanjani. Hayi. Awunginike isikhathi ngibone ukuthi ngizokwazi. Ngineze isikhathi kanjani ekutheni singakwazi ukuyixoxa njengamanje. Okwenzeka ngingabe saba nje umuntu. Okwenzeka kwenzeka. Mina inqobo yami ekutheni ukuthi sicela ungixolele. Ngicela ukuthi sizame ukubela noma ngeke uze kwenze ngalendlela kwenzeka ngayo. Ekutheni uthi ungithembe nokuthi ungithande. Nokuthi ngibe lo muntu lo ade ungibuka ngiyena ngibe indoda yakho nothando oluningi nenjabulo. Ngicela ukuxolisa lokho kakhulu. No. Ngicela ukuthi noma kuzothatha isikhathi noma ngaye isikhathi singakanani ngicela ukuthi sibiyele kulokho kufanelana kwethu ulale kanjani nani ngizozama ngayo konke kusemandleni. Ngiyacela. Ngiyakuzwa. Yebo. Ngicela nokuthi ungithembise ukuthi umfundisi ngeke uthi ivule indaba izoyiphelela la kuthina siye silungise izibe right. Enzima kodwa ngazi. Ngiyaxolisa kakhulu ngawo konke. Ngawo konke okwenzeka ngiyaxolisa. Ngicela ungixolele. Nginike isikhathi phela nami usuxolisa manje usufuna ukuxolele manje futhi. Angishongo kanjalo. Hayibo. Ngiyakuthanda. Ngizokuxolela ngesikhathi sami. Ngiyakuthanda mina. Ngizokuxolela ngesikhathi sami. Ngiyakuthanda kakhulu mina. Kodwa noma umfundisi ayithi bomthanda. Ngicela ungakukhohlwa lokho. Ngiyakuzwa. Wazi ukuthi mina nawe siyathandana kakhulu futhi. Ngiyakuzwa. Yebo. Ngiyabonga ngicela ukukukhipha la emsakazweni. Okay. Ngixolele futhi nangalokho. Yebo. Sibonga kakhulu sisi ngesikhathi sakho. Okay, sisi kodwa cha ningaphinde bandla ningifonele mina ngizokufonelela lowo muntu. All right. So uzwile ukuthi usisi uthini? Yebo ngizwile kakhulu. Okay, wena uzizwa unjani ngakushilo manje? Ngendlela yena akakhombisa ngayo ukhombisa njengomuntu ongeke angixolele. So uyakhumbula ukuthi kutshelile kodwa ukuthi why ngoba le ndaba yakho iyimfihlo efaka abantu abaningi. Ungabafoneli bonke labo bantu noma mhlawumbe ungabazisi ungagonyuluki kubona. Inkinga ukuthi bengaqhathi ngalokho okwenzakalile. Kodwa ngokuthi ngifuna ukuphodla nami ngibe right nalokho okwenzeka kudlule. Inkinga ukuthi nenamba zabo angisenazo. Kodwa phela ngeke ukwazi ukubhodla kumuntu oyedwa ngithi. Njengoba nathi sengimbona nje abengathandi. Akathandanga neze. Kodwa umzwile usisi yena ukuthi akagculisekile uyafisa ukuthi kuyiwe umama umfundisi nobaba umfundisi kube nemeeting ukuze lemfihlo ivezakale kona wonke umuntu. Yebo kunjalo impela kunjalo and akungiphathi kahle nami. Ngoba manje sishiye nababukela emakhaya bayawanderesha show ababukela ukuthi hawu waxolisa kumuntu oyedwa lo muntu kwenzakalani engabe uyaxolisa befuna ipeace ngempela kona wonke umuntu. Azame season 2 part 2 why ulihlelo kunganjani ukuthi mhlambe vele sambe ngoba usenazi inamba zabo uthi awusenaza ngithi yebo so why singavele sambe thina
ukuze nababukele emakhaya bagculiseke babone upart 2 wethu sifika khona laphayana sivele sekamama umfundisi nobaba umfundisi siyozwa ukuthi bathini bona baxolela yini bebonke labantu noma umfundisi uyaxolelwa yini naye ngoba phela naye kumele axolise nomuntu wakho naye futhi kumele axolise nangesenzo noma kuthiwa wayefisa ukubona ukuthi kwenzakalani ngawe so yabo ukuthi nonke nibaningi nidinga uxolo nanokuthi nibaningi nidinga ukuthelana amanzi so uyavuma ukuthi singahamba part 2 wethu so siyeka mama umfundisi emakhaya so shaya lokho ngajabula nababukele emakhaya babona ngingajabula lokho kungangenza ekusenze ngikwazi nami ukubuyela emakhaya ngiqhaje ngokuthi ngibe indoda ngokuxolisa ngingajabula mangenze kanjalo alright babukele emakhaya nizweleke part 2 is coming siyaqathatha ababa umfundisi noma umfundisi sho la need bodyguards ngokuzovela zikhale kumina kodwa ke yazini ayikhale see you on part 2 sizwe ukuthi umama umfundisi ubaba umfundisi kanye nontombi yakhe bazothini lapha noma sifika kwamanje please do make sure that you subscribe ku YouTube channel yethu nanokuthi wenze sure ukuthi uyawugeja part 2 ngoba siyeza ngempela sizogeleleka lapha emakhaya sofika qathatha